Oh, ngibingelele ngiyangena ngithi nje kulukudu awungisakhuluma yona indaba bakwethu words of wisdom about ukuthwala ngikhuluma into ethinta ukuthi omunye wahamba ethi uyothwala mhlawumbe eyolanda isigubhu eyolanda uphondo eyolanda ibhokisi eyolanda amagundane kwafiwe ekhaya omunye namhlanje ulale engadlile ngikhuluma ngosizi ababhekene nalo abantu today ababethi bayozama impilo bayozama ukuthwala kanti abayitholanga ulwazi ngezinto njana ababethi bayahamba bayoqhula namhlanje babhekene nosizo olukhulu abazi nokuthi bayolala bedleni abazi nokuthi bazophila kanjani bahlelwe imoto bahlelwe imizi abanalutho nje. We madoda ekusho mina ngijuluka igazi mina amanye amadoda ejuluka umjuluko onosawoti ngijuluka igazi ngindoda ejuluka igazi amanye amadoda ejuluka umjuluko obabusawoti. Bafana kusazoshintsha ukudla epletini ngoba manje abantu bayakhuluma lapha ngaphandle. Umuntu umuzwe ethe indaba zeyinyanga lokhu ziveza kwi-social media ziveza ku-social media engani namasonto ayavela ku-social media niyawabuka ku-YouTube nize ni-comment yonke into manje siyahamba ngesikhathi samanje. So zikhona inyanga engaveli zikhona ezivelayo thina sinethuba lokuthi sivele ku-social media nisibone nobuso bethu lapho esuke sikhuluma khona umuntu bethi ufuna imali esheshayo simtshela cha mina imali esheshayo angikwazi ukuyenza. Ngikhuluma ngabantu mina abaphumile bethi bazoba abaresign emsebenzini bethi baresignela ukuthi befake imali kubantu abathile khona bezothola imali esheshayo lutho. Namhlanje labo bantu abanalutho basala no 52 cents emalini zabo zeimpesheni. Uyabo basala bengenalutho bethi bafuna imali eshesha bafaka imali zezidokofela izingane ayifundi zingamaphara ilapha emgwaqeni yonke into nje yabo bahamba bethi bafuna ukuphakama kwafiwe ekhaya kwabheda nje ekhaya abanye imindeni kwahlukana imindeni abanye izinto zabo ayiqondile kumanje lezi zinto seziyakhuluma lezi zinto abayithatha seyifuna ukubabulala kumanje sesiyasho ukuthi sesiyahamba thina manje sihamba nawe uyabo. So kunzima emhlabeni. So siselapho ke ezindabeni ezithinta ini na ukuthwala bogogo nomkhulu. Ngifuna ukucacisa lena namhlanje. Uyathwala yini uma usebenza mhlawumbe uyi-security ujele uyiphoyisa uthisha omkhulu uyahamba yini nesigubhu. Ake ngichaze le abantu baye bethi kanti isigubhu kungani isigubhu kungesabantu bamabhizinisi kungani mina engisebenzayo nje ngingeke ngize ngibe nesigubhu. Mina umuntu osebenzayo uma ngabe ngizomenzela into uyayekhethe ngokwenani lakhe ngokwalapho obonayo ukuthi khona uqualifya khona ngokwenkomo yalapha ekhaya. Sikwenzele umhlatshelo mhlambe sithi ngoba ngake ngakhuluma ngani ngokuthi maintain your salary. Ake ngikhulume nje ngesalary yakho ukuthi uyayimaintaina. Awufune isikhundla awufune business awufune computer uright nje lapho ukhona awufune promotion wena. Ngeke ngize ngikunikeze isigubhu kodwa ngizokwenzela ukuthi ngikumaintain ini na impilo yakho ngokuthi ngikusebenza udinga insebenzo ejulile okungenani singakwenzela uphondo oluncane mhlawumbe uphondo lungaka lolu phondo uzohlala ulugaxile ukuthi lu maintain nje life yakho ukuthi ama spirits onke lama spirits abantu abahlangabezana nawo mhlawumbe ufuna ukusave imali
imali ayingahambi nama-spirit athile mhlawumbe usuyithola usuney'kweletu ey'ngenasidingo geza-ke asikwenzele-ke umhlatshelo-ke ngabe mhlawumbe kuya ngamandla akho mhlawumbe sikwenzela ngamaqhude lawa amathathu noma sikwenzele nje zingekho iy'lwane sikugeze nje uhlale ugeza nje sikugeze empophomeni sikulungisele isidalwa sakho siqoqeke kahle awuzukusenzela isigubhu ngoba isigubhu uzokutshela ukuthi sifunwa abantu abakanjani sengeke ngakuchaza lokho kakhulu nakwamanye amavidiyo. Bese mhlawumbe sikwenzeleka mhlawumbe uthi-ke sesifuna ubona ukuthi amandla akho ukhwalifaya kuphi mhlawumbe nekuphi oku-affordayo mhlawumbe sikwenzeleke ngamaqhude amathathu lapho sithi khona phatha amaqhude amathathu ngoba ukwazi ukuthola isigubhu lapha ekhaya sikusebenze ngamaqhude amathathu ngeke uze usithole isigubhu lapho asikho isigubhu esihambisana nalezo y'lwane lezo kodwa uma kungukuthi futhi uthi wena angifuni lutho nje ngiright ngisebenza lokho engisebenza sizokumaintaina-ke izinto zakho ukuze ungayitholi usuba nendoda nje ezodla imali yakho kube nentombi ezodla imali yakho usuhlala ekhweni ngenxa ukuthi awugezi awulungisi izinto ey'thile usulala ethaveni izinto zakho nje ayihlelekile izinto zihleleka ngani nangokuthi ugeze uhle ney'nkamba ube nobulawu ugeze nje ube nezinto zokugeza ukuze lonke lama-spirit lele moya emibi ingakuhaqi sikushunqisele lapha impepho sikushunqisele imithi etshile inyamazane ukuze ungahaqi kalula imali ihlale esandleni ikube nosifumbatho sikucabe ngezinto ey'fumbatha imali osifumbatho uyabo ukuze noma umuntu kuthiwa uphetheni ezodla imali yakho kungaba lula bese sikwenzele okunye uma kungukuthi afford ukuthi sikwenzele ngembuzi embuzini siyakwazi ukuthi uma sikwenzele into ngembuzi sikunikeze nesigubhu laba bamabhizinisi kodwa umuthi nje ufuna nje ukulokhu uyilo ngiyabona nje ngikhuluma ngomuntu one-basic salary mhlawumbe uma uthisha njengoba nje kuthiwa ama-unions ntoni 3% 1.5 wena uthi nje womukela lokho okutholayo awusidingi-ke isigubhu asikho isidingo sokuthi uze ube nani ube nesigubhu uyabo kodwa i-maintain le nhlahla lesi salwaze sikunika umsebenzi leli khehle likunika umsebenzi li-maintain nje uhlala uhlambuluka uhlala ugeza uhlala u-right ukuze lingaqheli kuwe uhlala uthinte ngani ngegobongo ngoba wena awufune ezitha wena ngoba i-promotion ibuyihambisana nokuthi kuliwe ingakho-ke usudinga into enkulu-ke lapho usudinga ukuthi ube nani-ke lapho usudinga ukuthi ube nesigubhu ube nophondo ukuze uma i-promotion inzima kakhulu mhlawumbe ufuna ukuba imeya ufuna ukuba yini fanele uthole into enkulu-ke lapho ukuze okuthintayo ezwe naye ukuthi hayi ngithinta indoda la hayi le nto kwaze ngiyithintile hayi iyawuhla umuthi iyawusebenzisa umuthi inalo ihlozi uyabo kokunye kuzothi hayi ngifuna ukumaintaina ngalokho kusestandardini sokuthi imali yami ayibe kahle siyakwenza-ke ngemvu kodwa sizukukunika isigubhu kodwa siyakwazi ukukunikeza into encane uphondo lungaka nalezi ey'thengwayo-ke noma okuyibhodlelanyana nje okuncane okuzokuphicwa kahle ukugaxe uhlale ukugaxile uyabo lapho kuzophila amandla uzohlezi unawo amandla ukuthi ube njani na abantu bengakuthathi phela kancane bangakuthathi kancane okay bese siza kuyi-issue yey'gubhu iy'gubhu kanti zisebenza kanjani iy'gubhu isigubhu esomuntu isigubhu sidinga umuntu ofuna onemali mhlambe isalary yakhona ayitholayo noma i-income yakhona ayitholayo i-up and down mhlambe ufuna yini ukuthi ilokhu nje iphakame ikhuphuka imali yakhona sizokukhandela-ke isigubhu sizokukhandela uphondo sizokukhandela ukuhamba ngenxa yokuthi wena kunemali oyifuna eceleni isigubhu sihamba siyokopolota imali lese eceleni lapho isebenza khona enye imali mhlambe umuntu efuna ukusebenza ama-overtime kuya ngokuthi ama-overtime akho-ke ufuna ukuwasebenza kanjani sizokukhandela isigubhu-ke lapho-ke sokuthi hhayi wena nje ama-overtime awukuwashaye nje kodwa ama-overtime hleze ekhona ayinto ekhona akuyinto ongazi ukuthi uzoyithathela ini na isigubhu phandle uma kungukuthi ufuna ukusebenza futhi eminye imisebenzi ngaphandle
kule nkampani wasebenza kuyona uzowashaya ama-overtime ngenxa yokuthi mhlawumbe umaintainile na ukuthi izinto zakho ugezile uright uyile empophomeni uyile olwandle kwakunqunywa iy'lwane ey'thile wasetshenzwa impilo yakhe izoba right. Ngokwama-overtime ungaba futhi nanophondo nje olungaka lokuthi akabeke bekubize nje bede bekubiza nje ngokwama-overtime benophondo nje olungaka ozolugaxa noma lihlala emotweni yakho noma ibhodlela lilenga emotweni yakho ukuze lento ozoyikhulumisa ifana nesigubhu. Uma ngabe uwumuntu udinga into ozoyikhulumisa egazini lakho ukuze igazi ligijime, igazi lakho lizoflowa, igazi lakho libe ncwaba nje, igazi lakho noma uvela kubantu ube ncwaba nje. Isigubhu-ke sithi sikwenza ube ncwaba ugezeke, siphinde silwe futhi silwele ukuthi izitha ziginqike phansi, izitha ezikufunayo ziyaphela, iphelele emoyeni kunjengalo uphondo, uma uthwele ngophondo ziphelele emoyeni izitha zakho. Uma futhi nayo imvu iyodwa sikusebenze ngayo, izitha zakho ginqiginqi, abakuthintayo nje babheka phansi bayathula. Bese kuba ukuthi-ke wena njengoba uzothatha isigubhu liyaziwa yini ibhizinisi lakho, bayalazi nabantu ibhizinisi lakho ngoba isigubhu sisuke sizokuthatha phansi isigubhu kule level okuyona sikuthathe sikuphakamise sikubeke kuphi na, sikubeke phezulu ngokwezinga lemali nangendlela osuke unjani na uzikhandla ngayo. Asingagijimeli bakwethu izinto esingazazi, asingagijimeli ngoba mhlambe sibona igama lomuntu seliphezulu esenani ugijime mawala ufike ube nenkinga. Hlala phansi uchaze wenabe ngebhizinisi lakho bese uthola ini na ukusizakala. Uma kuthiwa fona mina vele uma sesikhuluma ngendaba yesigubhu awukwazi ukungi-inboxa ku-Facebook, awukwazi ukungibhalela ku-WhatsApp ngoba nabantu banamabhizinisi abo afihlakele, uyabona. Iy'mali-ke zala eSouth Africa zisemabhenki kubantu, fanele uthole ukusebenza into ezoyikhipha lezi mali zabantu kumabhenki ukhokhelwe nawo imisebenzi oyenza umuntu eyikhiphe imali ebhenki eyilethe kuwena, uplamba uyini umuntu akayikhiphe imali ebhenki uyayisebenza. Isigubhu sisuke sithinta kakhulu umuntu osebenzisa izandla ngoba uyasikhulumisa isigubhu siyakhulunyiswa, into ekhulunyiswayo isigubhu. Uphondo lolu lezi impondo lezi enkulu ekikhandela abantu ziyakhulunyiswa ziyalwa, uyabo. Isigubhu awukwazi ukuthatha isigubhu uthi wena awufuni ukuyibona usezingeni eliphezulu uthi nje umuntu right lapho ukhona ngeke uze ngize ngikunikeze isigubhu mina. Isigubhu esomuntu isigubhu zalapha ekhaya kakhulu esomuntu ofuna i-challenge, umuntu ohlala e-challenge ngaso sonke isikhathi, umuntu okhompithayo. Uma ngabe ukhompitha nje uthi no mina ngiyakhompitha ngizokunika mina isigubhu ngizokuphakamisa mina ukuze lapho okhompitha khona nalabo okhompitha nabo kumele bebone ukuthi le ndoda-ke manje ayisisuka kwenye indoda isisuka kwi-TLB-ke manje bazoyibonela abantu ukuthi hayi le ndoda-ke. Kodwa uma ngabe ukuthi wena nje umuntu oyihlalelayo nje wena ubuya esikoleni ubuya mhlawumbe emsebenzini uyayilala mina nje uma ngibuya esikoleni ayikho into engithintayo ngithinta abantu kuphela, uyabo. Ngeke ngithintele abantu nje ngiyisebenzele abantu, ayikho into engathi ngiyayijaha ethinta ama-promotions nani cha. Ngi-right ngilapho engikhona, ukube ngi-right ngilapho engikhona ngifuna ebhizinisi angiyona inyanga ngiluthi ngabe ngimaintaina nje ubuhluzi kwami ukuthi izinto zami zingihambele kahle nami, imali ifumbatheke ikwazi ukuhlala imali, relationship ngibe right kwi-relationship ngokuthi ngiyageza, ekhaya nabo bebe right ngikwazi ukubondla yonke into ihambe kahle. Kuningi nje imoto ngoba nakho njengoba ngeke ngichaze nje mase ngikhuluma ngithi mina imoto yanginqa kwaningabi imoto ngiphuma kodwa ngingenamnyuco, uyabo. Ngenxa yokuthi lesi sikhwama sasifune ukuthi ngenze njani na ngisithathe, uyabo. Ingakho kwaphoqa ukuthi angisithathe-ke isikhwama ngisebenze abantu. Uma uyibuyela emsebenzini uyilalela nje awunankinga udinga ebhizinisi, awudingela ukuthi ubuye emsebenzini uyiphoyisa ukhumula i-uniform uyibeka lapha
woza phuma endlini sikumaintain nje impilo yakho sikugeze bese ngithinta i-issue le ye-gambling. Kuyi-gambling kuya ngokuthi ugembula kanjani. Uma kuthi kuya ngokuthi wena ihlozi lakho uyaligezela yini, uyageza, siyakwazi ukukunika mhlambe isigubhu sokuthi ngoba mhlambe uyasebenza mhlambe uyagembula ke awunalo elinye ibhizinisi, awunayo enye income lapho ethola khona, siyakwazi ukukunikeza nje isigubhu esincane sokuthi nawe ngelinye ilanga yiba nento okholelwa kuyo, othembela ukuthi ngelinye ilanga iwe iveze imali. Ngoba mina abantu lezi ndawo okugenjulwa kuzo ngine-information eningi ngabo, ngine-information eningi, ngiyabazela, ngiyazi ukuthi abathanda uma ngabe umuntu esewinile washayini na i-jackpot noma sikwenzele uphondo lungaka ube nento kodwa ugeza ngayo ukuze kube njani na uhambe ngelinye ilanga na ngakho mina ngigeza izizwe ezahlukahlukene, ngiyayigeza mina. Bethe Mkhulu mina siyagembula, so we are busy with gambling, so sicela ukuthi nje usenze sibe right. Ngeza abantu abahlukahlukene mina engeke ngize ngisho ukuthi abantu abakanjani, zizwe ngeza zizwe ezahlukahlukene becomment futhi abanye bethi lapha uma ugezile khona uyabuya no-2000, uyabuya no-3000 ngelinye ilanga, kodwa futhi uphinde uhambe lo 3000 uhambe uyogembula ngawo ngelinye ilanga, uyabo. So lezo zinto abantu abadinga ukuthi sibuye sibalaphe nangokomqondo ukuthi hayi igambling ayidingi into umuntu nje musuwinile mhlawumbe wathi uthi uyadlala uthola 1.5, siyakutshela ukuthi hayi okwenze kanje wenze kanje uma ujwayele ukuwina. Ingakho sigcina sithi awube nesigubhu lapho uzofaka khona imali yakho leyo odlala ngayo, uyabona, ubeka imali, ubeka isigubhu bese uyahamba uyogembula ke. Kodwa ke into engeke ngithi mina uzowina for sure, hayi uzowina, uyabo, ngiyangikubeka nje sithombeni, nesithombe ngikubeka ukuthi ngelinye ilanga kuyothi quzu ubuye uthi hayi isigubhu sami usebenzile, uyabo. Ngoba lento ye-gambling hayi ngeke abathandi abanikazi balapho kugenjulwa khona ukuthi abantu bewine, abathandi nabo kunezinto abayisebenzisayo. So ngikuthintile okuningi ke namhlanje uthi uma uyisebenzela nje uthi wena hayi awunankinga, udinga ukuthi uyimaintain nje wena ngokugeza nangezilwane ke lezi singabe sikusebenzisela zona, ngikuthintile lokho. Kodwa isigubhu sifuna umuntu othi no mina ngifuna ukuyibona ngilapha, sizokwenzela isigubhu ke sokwenzela uphondo, sokwenzela ukhamba. Yona lapho soku usudinga khona ke into yokuphila ke lapho sosebenzisa nisho nemvu, muthi ufuna ukuyibona usendaweni ethile. Kodwa umuthi uyihlalele nje uma ugembula futhi ufuna ukuphakama ngegambling, hayi siyakulwisa lapho, sikulwise kuphela yiba nathi kuphi na efonini, ungathi ngoba nakho uma ngabe uwina, uma ngabe usuthule kusho ukuthi wena izinto zakho zihamba kahle. Mina uma kwafika la ekhaya nje awusangitsheli lutho ukuthi kwenzakalani, kusho ukuthi kukuhambela kahle. Uyothi uyafika ngithi awu kanti kade kukuhambela kahle, bese uba nenkinga ke, bese ungasakwazi ukuthi ubuye uze kumina lapha ekhaya. Ngihlotholakala eKZN kuphela, akukho lapha engitholakala khona kwenye indawo. Ngiphatha imithi enzima kabi, ngiphatha imithi nje angiyena umthandazi, ngiyinyanga, ngibhizi nasesikoleni ngiyafundisa, ngikwazi ukuphuma. NgiseKZN kuphela, inamba engitholakala kuyona 078 28 27948 naku 079 441 0838. Thokozani ke bogogo nomkhulu.